Ngithi sanibonani nimikelela mkhulu wasemakhosini indaba exoxa ngofakazi noyigeme gemfungelwe. Nkunzi bayikakile lakhiza lakhemeza aniyakwethu. Jaji lo jaji isiminya sokugcina. No, kuseyimina lo ndaba exoxa ngofakazi ngenza ngiyanikela nonke amagumbini amanomhlaba. Impumalanga eningizimu entshonalanga ngaphansi koGoli eGauteng Nkosi yami. Abantu abanqatsheliwe uma kuvuma Nkosi yami ukuthi usondele kakhulukazi naboGoli, Bloemfontein, kuphi Mpumalanga, ukusondela esigodlweni senyanga ufike ubone ukuthi wenzenjani. Ufike ubuke ukuthi nakhu la isebentela khona bese nawe uyasizakala. Qale uzwe kuqala la ey'nhlolweni ukuthi kuhlola kanjani. La ekhaya-ke nje kuphathwa amakhandlela amabili kuye phambili. Lesikhuza-ke laba abahlezi bethi abantu hayibo umuntu silokhuzana ngoba sishiye inamba basifuna abantu. Vele la sizwela ukuthi sikhiphele ulwazi kubantu abathandayo basondele. Uyabona nje la kumina njengomkhulu wasemakhosini uzothandayo ungathandi bakithi angalokhu futhi esondela kakhulu. So asibambela namhlanje sizokhuluma ngomlotha enganzakwethu. Please do make sure you subscribe to the video, you like and share. Sizokhuluma ngomlotha wasekhaya. Umlotha wasekhaya ubalulekile kakhulu. Senze njena-ke kakhulu nganzakwethu. Umlotha wasekhaya uyashaya kakhulu kulabantu abasuke uthola ukuthi unenkinga ngalesi khathi kuzosuka iy'phepho zomoya ukuze ungaphephukelwa yindlu. Uhle uthathe uchithe uthele ebaleni noma uthele phezu kwezindlu, ukhulume ney'dalwa zasekhaya lakini. Uma ngabe u-connected nomsamo kahle uqinile, angazi-ke abantu basasendaweni kodwa umlotha wasekhaya ebaleni ngoba le nto ave ibalulekile kakhulu. Uma uthola ukuthi kufika abasemzini noma kufika abazobika isisu, uma uthola ukuthi niyazivuma kuba right, iyathatha iyise lapha exhibeni endlini kagogo la baswa khona, bese-ke alokhuzana agcotshwe lapho isisu, khulume ney'dala ukuthi ngiyavuma. Uyabona zonke lezi zinto ziyawubala futhi bese y'shana nokuthi niyeke ukuthi nizinike nale y'nkinga zokuthi uma ukuthi ingane akusiyo ngoba kusho ukuthi kusuke kukhona okusuke kuzokwenzeka leyo ngane. Angisho ukuthi-ke khona kodwa uma uzazi uneshoyo ukuthi ngempela iyona uhle ukuthi ukwenze lokho. Bese-ke sibamba siza la. Uma kuwukuthi ingane isasenemimoya isasencane nganzakwethu, yenza sure ukuthi ukuze nizokhuluma nesidala kahle, usathi ukushunqisa impepho nje uyiswa lapho ishunqisela emsamo. Uhuqo ngomlotha bese niyibopha ngolinda. Bayazi ukulinda la basuke belokhuze esizweni ukuthi kuyinto enjani leyo. Bese niyibopha ngolinda lapha bese kuba khona okunye futhi engiyokwenza ngeke ngize ngubale wonke ukuthi uma seqedile ukuthi niyokwenza njani. Uma ngabe unesisu lesiqumbile kuba kuhle ukuthi ugcobe la esiswini bese omunye uyawukhotha. Thina sesikhule sizwe uthathe uze uboshwe ngisho ufake ngisho la ebunzini. Lapha sebethi la besimanje bethi o-third eye ntontoni labafunde kakhulu kulesi khathi samanje. Sithi-ke sebunzini ugcotshwe ukhothwe uyasiza kakhulu. Kufana nomuntu noma ingane wabe bangwa izidalwa. Uma ekathi umprofethi uthatha ingane bese uyigezela ngaphandle noma uyigeze ngaphakathi noma wenze intontoni ngomlotha, usukazi usuke esho into etheni. Manje-ke nayo ukuthi nishawe ukuthi okunye izinto senibuza kakhulu okunye uthola ukuthi ayichazi umthandazo ngoba nakhu kukhona le mfihlo noma kukhona lesi sithi afuna ukusisivala ukuthi singakuboni ukuthi ikhona kuphi lokhu akwenzela le nkinga. Kodwa-ke angizukuchaza kakhulu enganzakwethu. Inamba kamkhulu wasemakhosini sasekhona 072 887 1995. Asidibane manje nje ku-live. Sibonane enganzakwethu, siyathokoza. Okunye nokunye kuningi nganzakwethu okwenziwa umlotha, kuningi nje kakhulu. Ingakho thina sikhule obaba babuthandazela kakhulu. Kuyisona siwashi esikhulu sasuthi uma ukwazi ukukhulumisa imimoya. Ukwazi ukukhulumisa imimoya ngoba phela manje senihlushwa ukuthi abantu abasakwazi ukukhulumisa imimoya nokuyilawula. Bakwazi ukuthandazela amanzi umuntu aphile. Thathe nje owakini axube nowakubo konke noma ahambe uhlanganisele ehlane bese yonke into iyakwelungela.
danki. Ngelinye lamalanga siyokhuluma nangemswane. Siyathokoza, maphusane.